Sanibonani, sanibonani. Wayengenza ukuthi yanibingelele yamanyanda intokazi. Kanti ke nalo udaba enginiphathele lona ngaso lesikhathi oluthinta laphayana umaskandi, umculo wesintu. Webakwethu umculi wesifazane ocula umaskandi wasoPhongolo obekade performa laphayana emcimbini kaGatsheni eMaskandi Festival. Ubedinwe veva wamphendula laphayana uWelile wamtshela ezakhe kulandela inkulumo kaWelile lapho khona uWelile bekadedelela khona leli ciko lowesifazane elithuka esho khona ukuthi lisiduza lisidudla liyimbexembexe washo yonke into washo yonke inhlamba ongase uyicabange. Uyabuza-ke laphayana uMabhungu emcofoza ukuthi ngingenaphi mina ekutheni abantu bethi ngifana nawe nempi onayo noKing Zoso ngihlanganaphi. Uyabuza umbuzo ukuthi khona-ke nje sekuthiwa-ke ubani ongafuni ukufana nawe Welile njengoba nje wena unjena njena uyisiphepho nje esiphephula zonke izinto siphephula ney'pikha uyasho ukuthi ayi akekho umuntu ongafisa ukufaniswa nawe laphayana. Kanti-ke siyazi ukuthi uWelile bakwethu akekho umuntu angamthuki uma ngabe nje exabene nawe noma nje kukhona into afuna ukuyisho akayiqedi inkulumo engakuthukanga. Kade esanda kuthuka nje uMahu laphayana emthuka embiza ngamagama ahlaza umoloso umzimba. Bakwethu uWelile angikholwa ukuthi kukhona umuntu osamthatha serious manje ngoba hhayi bakwethu ave bathuka abantu. Uyayifanela nobhuti wakhe uNgizwe ngoba noNgizwe nje naye uyayithukela nje umuntu akanasikhathi. Mina ngenza ukuthi ngiyafisa ukwazi wakho ukucabanga lapha no-comment section asihlangane khona. Welile Mchunu futhi ngifuna ungizwe kahle ngifuna ungizwisise ukungitshele nje ukuthi ngihlanganaphi mina nokufaniswa nawe wena uzesabela uzoso nje ngey'ndaba zenu eniyibangayo uyekela uzoso uzogibela mina ekhanda uzodilikela mina ekhanda ukhona umuntu ongajabulela ukufaniswa nawe umuntu noma ophilayo ekhanda othe nse ongajabuliswa ongajabuliswa ukuthi ufaniswa nomuntu okhuluma ungathi wazalwa nje kunesiphepho. Yes sisi mina ngiyayihlonipha mina ngiyacela nje nangalilodwa langaphinde nje ugijimele kimi ugibele ekhanda lami ubogcina kubozoso laba abangani bakhe hhayi mina angizele wena mina la mina ngwakwamtshali mina angisoze nje ngaba ngwakwamchunu angitheziwe nje ke futhi angifuni ngisho ukufana nawe ngisho ephusheni ungisize nje uyabona le mvubo oyibona ngiyiphethe stage ngiyokudindiliza ngawo mina sisi uyomangala Ngiyokudindiliza mina kuyophela kuyophuma i-arch ibhekele igrave ibhekele usale uphila ungumuntu uthe nse umuntu wesifazane ukhulile emqondweni hhayi umuntu wesifazane uhambe edwedweza indlela yonke le ubufuna ukuya emcimbini kaGatsheni uma ungubani wena uzo.